Ngoba akaseqhamuki yazi. Awu madoda. Nanti mama. Awu uthi ngiyobona imama madoda. Oh, nange qhamuka kancane yazi. Kodwa awu mama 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 bakithi. Sithandwa sami. My no no. Ah, yeah mama. Angisakwazi mami. Oh, it's been a while. Hmm? Iyantshela. Hey, umalume bamnika imali. Bayahamba uthengisa. Yabo umalume uyawubheka. Lo une-dread nepopola esiphongweni. Wamthuma kuthiwa umalume hamba uthenga lapho simende. Ubuye busuke edakenya amaphepha. Ebucwala ngoba ethi ngoba ngabe izindle zodaka. Hawu, mabhiza ntoni? Hawu, mabhiza. Hayi ayikho le. Ah, baby. Uf. Yazi masugigitheke kanjena Nkosi yami yazi. Kuvele ngizwe sekuvuka amanye amathende ngendlela engayiqondi. Uf, Jehova shakaraba bosha shekethebe. Yikho ke phela ukuthi nawe wena sithanda sami savumelana ukuthi no sex before marriage. Angisaphathi ke kodwa Jehova ngoba kuza nane Valentine. Ey. Sisakhuluma nge-Valentine sithando sami yazi bengicabanga ukukunikeza ikhekhe. Ngempela? Yeah, ikhekhe lakho. Elethe mina. Ke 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 ke. Hayi. Hayi wangihlula-ke mfana hayi. Wena la mangakho. Unamanga. Hayi bo. Ayikho leyo nto leyo. Uphi Ah, mfethu, sele kwaqonya i-virgin. Hawu le hawu konje. Ah, sele kwaqonya i-virgin samaqaba. Yancishana, yancishana. Ayikwazi awulibuki nje ulibuka. Oh, baby baby bubu. Yabona ukube kuya ngami ngabe kwa Valentine leyo ikusasa lokho kusayo. Hayi, kodwa ke Sithando sami uyazi ukuthi uma ukunjani. Hawu. Kumele kodwa ngiyajabulisa. hayi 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 cha. Nawe nje noma wakho nje njalo nje ngesikhathi nje. Hayi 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 cha hayi. hayi. Kodwa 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 ke sithando sami kulungile angikukhulule. Siyobonana ngeValentine. Hm? Awungiphe. Wensizwa, wensizwa, wensizwa. Awuphethe urisk. Nga angiphethe irisa umancane urisa wena ngiphethe ishisayo namhlanje. Ngasho. Wathi. Yini manje? Ngasho ukuthi lela tshitshi lela ngizogcina ngilinembile. La ngane le Ma ma mane ma Usokhuluma ngomancishana wakho la manje. manini wo angithi nganitshela mina noDali bekade sixoxa ukuthi eValentine siyakhala. Awufona. Hayi bo. Awuyindoda. Mana uthena uthe Cha, angithi phela sixoxile ukuthi thena uzonginikeza mina ikhekhe lakhe leli. Makushayiwe iValentine. Kusasa. Usuka nini? Kusasa lokho kusayo. Suwalithola ikhekhe ngaphambilini. Eh. Hayi kwamele siqaphiseke sina-ke esimkantshubomvu kule ndima lena-ke. Hayi hayi no no cha insizwa insizwa zakithi mina sengithembe nina. Nina eseniyongichushisa ukuthi ke fanele ngenze njani ukuthi mangithi ngishaya. Ubona nje uqala mfana wami. Uchatha. Hayi uqiniseleke ucha. Shaya shaya iqolo shaya umoya. Yes. Qinisele Yes. Iqolo shaya umoya. Bonakala mfana wami. Yes. Cha okunye kunembizo enginayo lapha. Masuka la masambe uzoqala lapha kumina endlini. Hayi yasebenza Hayi yasebenza. buza la buza la mfana wami. Hayi Uyawazi umshini wokuthunga? Umshini wokuthunga. Uyakhumbula Uzomtshela ukuthi lalela iba phezu kombhede mangena ngaphansi kombhede ikhala ikhala. Uyamkhumbula lo umasikhakhane lo lapha ezathi lo. Lo makhala nimswana kuyathatha. Lo mama mina kutshela ukuthi khona into ongayithatha pheleke. Ayigqomisa la ayigqomisa ayigqomisa isibatshazo. We mama, we mama, akangibabazanga kanje. Kumanje nje uhlezi wengifonela. Nami ngineyami laphana ke ebhala ukuthi ibhubesi lasembhedeni. Hayi manini-ke insizwa zakithi cha. Ngizothatha ngapha kubafo, ngithathe nawe yakho bafo, ngithathe ngapha le ngizochatha ngayo ekuseni, emini, ntambama bese ke Wenze cocktail yini? bese siyakhala. Anake singakafiki embizeni. Ngifuna wenze sure mfana wami ukuthi uma uya lapha ungakhohlwa amajazi. Ehhe. Amajazi omkhwenyana. Khuleka ngizowaphatha ngiphize ngize ngikwabhanqa ngoba phela mase ngiyikhombayinile lezi imbiza zenu kodabula kwalona ijazi leli. Hayi mfana wami yazi uthini Matete? Asivele ngikuthathe siye lapha edlaleni ngokuninga lena. Asambe nkani. Hayi Sambe nkani. Matete. Sambe nkani. Umubuze kimi ke. Awunawo uresi la. Wena yini ngento nayo wena? Ithenga ngifika nayo unani wena? Ah, awu la ufika madoda. Ulamanqamu. Hey, Nkosi yami. Hayi ifikile ngane, ifikile ngane, ifikile ngane ikhale. Ah. My darling. Unjani Thando lami? Ah, uyaphila sithandwa sami. Cha cha cha, usuze wafika wena. Awu laze lafika lolo suku lona. Awu ngikuphathele nanka ama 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 Doritos yabo. Ukuze so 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 sothi hlezi ulokhu uhlafuna lapha kancane. Kancane. Ngiyabonga Thando lami. Yabona njengamanje njengamanje nje sengilindele ukuthi nje sithi nje oh yabo angisafuni ukuthi size sixoxe kaningi sithi nje shwi. Angisafuni ukuthi uze Sifike lapha Thando lami. Nami ngoba ngishilo. Phela kumane ngikuphathele. Hayi cha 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 baby. Ah yabona la angisafuni nakuzivula lesi sipho lesi. Mina njengamanje sithando sami sengifuna ukuthi sithi qu ngalena sisi siyo ikhekhe. Sithando sami. Yilo nje ikhekhe leli engangikhulume ngalo le. Ah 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 hayi sithando sami. Angithi wena wawuthe wena uzonginikeza ikhekhe. Kanti sithando sami ukhuluma ngaliphi ikhekhe? Hawu. Manje kanti mina manje sekufanele ngize ngisho ngegama phela ngisho inkomo lena hawu. Inkomo. Hayi, sithando sami ngangithi savumelene nje ukuthi angeke siyibandakanye ngocansi ngaphambi komshado. Kanti wena waqonda ukuthini mawuthi uzonginikeza ikhekhe ngeValentine? Ngangisho ikhekhe, ikhekhe. Kanti mnqobo njani uyafana nabo bonke abafana. Hayi, thatha nalo leli khekhe. Unginikeza ugqoke kukho konke khona ngeValentine. Ungazongibhedela wena. Hawu. Kanti wena ntombazana njani? Jehova, sengize ngaqhatha ngembiza ngaqala ngaye ekuseni emini ntambama. Awu kodwa Jehova. Ah, kodwa ngebhubesi lombhede. Hey, kodwa sengiphuze nanembiza ezingaka Jehova.